ingane yethu mama ngayibulala. Angizanga. Ingane yethu ngayibulala. Ukhuluma ngani manje? Ngiyakhumbula ngithi ngiyakhumbula ecrash ngayinkathi sikade sintanta sifunane nengane uthisha lo wasaze sambophisa. Ngayithatha ingane yathathwa yimina ingane ngalobo busuku lobo. Hayibo kanjani manje? Ukukhuluma iqiniso-ke kodwa ingoba ngangingathembi ukuthi ingoba iyingane yamini. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesisiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Lungstar. Namhlanje sivakashele ubhuti wethu othi unemfihlo afisa ukuyidalila kuwo othandiwe wakhe. Like umuntu wakho angithi. Yebo kunjalo. Cela ubingelela abantu basemakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi. Hayi, bengicela ukubingelela abantu emakhaya. Ngibonga nokuthi ngingolekami ukuthi ngifike la ekhaya. Ngiphuma le Yebo kunjalo. So uzalelwe khona noma ufike ngokufunda, ngokusebenza? Kahle ngakhulela eGoli. Awukhulela eGoli. Kodwa ke manje uzokwakha imfihlo la noma imfihlo yaseGoli. Hayi seyahleko nje akunjalo kodwa kahle ngakhulela eGoli so ngamuva la ngokuthi ke abazali bami beqhelelana so ngigcina sengizohlala ngala. Uhlala nomama noma ubaba? Ngihlala nomama ngala. Okay. I hope ababukeli bayezwa lapha ukuthi ke na waseGoli wasuze KZN. Phela umbuzo ukuthiwa nenzane KZN, abantu base KZN, iGoli lethi inkinga la. Iqala phi inkinga? Inkinga yami, inzima kakhulu. Inzima kakhulu kodwa inkinga yami iqalela ekuthenini kahle bengize la ngoba nakho ngifuna ukuzoconfessa ukuthi nje kahle ngabulala ingane yami. Mawuthi wabulala ingane yakho before size sifike kuyibulaleni, iqala phi indaba uzufike la kubulaleni ingane? Uma kahle lana uma wengane yami. Yabo kahle futhi uyena nje bengifuna ukumkhulula umoya. Kubo bonke ubuhlungu loba adlula kubona nami ngidlula kubona kakhulu. Kahle uma wengane yami nje sithandana nje yonke into right. Sinesikhathi nje sithandana so into eyenzeka kahle ngilande nje iqaleni before lokho kungizokunderstand. Shuthi ke before emitha njengoba nje sithanda sihlala ndawonye before emitha ngaye ngambona nomngani wami ephuma kamngani wami nje ngizona naye. Uma ephuma khona futhi kamngani wami kuhlala abafana bodwa akekho umuntu wesifazane so kwangiconfuse because why uzothi uphuma kuba. So what if again a kind of girl ethanda ukuba nabangani babafana ngoba nyazi abantu besifazane bakuthanda ukukhuluma ngithi. So what if efuna uba nabangani babafana? Hayi khona ngeke ngikuphike lokho kodwa ke phela ke abangani bami and nayo yazi ngayinkathi besibambisene ku relationship ukuthi azwani nabangani bami. Okay. Naku ayenziwa lonto akajwayelena futhi nabo. Uqinisile futhi fanele ube khona umncele. Kumele kube khona umncele. Yeah, uqinisile. So ngawubeka vele uyazi ukuthi khamba kanjani. Kodwa ke ngambona ephuma kamngani nami. And leyo nto leyo yangiphatha kabi. Kodwa ukuthi ngithanda kakhulu ngambuza ukuthi wayekwenzani. Wayephuma eyokwenzani khona. Wangichazela nje into engayizwa. Wathini? Wangichazela ukuthi wangichazela ukuthi ngoba abangani bami ngangihleli nabo izolo. Shuthi kahle sasiphuzela nje. Shuthi mina ngashesha ngalala. Yabo. Shuthi ngalala mina. Shuthi ngakusasa ke wayengekho. Okay. Nakhona futhi ngayipholela I thought maybe uyihambele nje or something. Then ke abuyi
ngiphume-ke mina-ke sengihamba ngithi ngizingeqalezela ulova wami then ngambona the time ephuma khona-ke. Oh, okay. Yes, kwenzakala ngaleso sikhathi. So mengithi ngiyambuza-ke yena uthi uhambile bawuphuza bebehleli nje khona into ekade yenzeka because mina ngisale ngalala. Okay. Usho njalo. Nakhona like akalalanga ngane eduze kwakho naye alale ngoba phela wena usekho. No. Mina ngivuke ngedwa and kubhlungu ngoba yabo uyifulela ebusuku uvuka ekseni you don't know ukuthi ngempela kwenzakaleni. Yeah. So kwaba into enjalo but ngabona ukuthi no man into engenzi sense and angi-understandanga kahle. Okay, yaqhubeka kanjani indaba? So ke yaba lapha inkinga yabo and as much as angichazela leyo nto leyo ngazama uku-understanda because bengimthanda kodwa i-trust yami yalahleka because nomngane wami indlela abheva ngayo nje yayibad. Asiqinanga isigqoko. Asiqinanga isigqoko. Akathe echaze wazi ukuthi angizwa into eyishoyo. No angitholanga kahle. So asibange sazwana naye kodwa ke umuntu wami ke into eyenzeka saqhubeka sathandana. So wamitha ke during ngaleso sikhathi leso nje. Uma emitha ke saba nayo ingane sayithola. And ngingaba nenkinga ngoba all along nje bemithi nje sidlula kuzo zonke izinto ezidlula kuzona nje benginalento nje lokunginayo ukuthi mhlambe nje lengane kuyona yami. So during i-pregnancy journey wakwazi ukuba supportive ngoba lokhu uthi kena ingqondo eyidlala ingqondo phela iyadlala nangathi iyadlala kakhulu futhi ngoba eyidlala waba nakho lokhu uthi ke lo muntu ngiyamnakekela kodwa kuyona yami wawuqhubeka umnakekela bazobona ngengane. Ngaqhubeka yabona ukuthanda kuyisilima kodwa ngaqhubeka ngathanda futhi ngoba phela kwakumele nanokumitha and nami anginayo show at this process ngoba yenzeka. So bekunzima kakhulu kodwa ke for ingane ngoba phela izemhlabeni imsulu. Yes, mele ngenze. So masifikile ke ingane awubonanga lutho mhlawumbe ukuthi leli ikhale lamkhulu phela lokho ayikhona ekubeni neqiniso bengi-confused. Benginakho uyabona engqondo naye ikutshela ezinye izinto mostly if kukhona into eseke yenzeka nje ngichazayo bengayiboni mina ifana nami. Bengayiboni but bengi-confused siswami. Kodwa bekunika isiqiniseko yena ukuthi eyakhe ingane. Angikaze ngambuza ongakhombisa inhlungu o ngashare any idea ukuthi mina ebusuku ngisuke ngicabanga kahle. Your mom? Kahle lento ngisho ukuthi angaze ngayitshela umuntu naye futhi angimnikezanga anything ngicabanga but yena kunormal nje ukuthi ingane yami. Okay, isinqomo sokuyibulala sekufika nini ke lokho? Sho ukuthi ke yabo sambile nje isikhathi ngifuna uqama ngalento kade ngilimaza. So inganike yathi nje ukukhula up until ezofika ku 3 yabo yaze ayicrash. Isekhuluma uyadelela phela umuntu osena 3. Uthi ulibeke belibeka naye. Yabona futhi ke it's even worse ke mina ngivele ngiyisolele nje ukuthi akena nengane yami masifika ngidelela ke futhi. So ke kahle into eyenzeka ke angazi lento nje yayingilimaza kakhulu angazi noma yagcina sengimusha ingqondo nje. So ingane bengilanda ke vele esikoleni ngoba mina naye umama siyasebenza. Siyasebenza so ingane benginokuyilanda isikole crash. Okay. So ke angazi ukuthi umuphi usathana wangivuka ngalola suku loliyana. Angeke futhi ngize ngichazele kodwa nje leyanto leyana engilimaza kakhulu nje. Ndayangane ngaze ngafika ku point where melokhu ikhula ngabona ukuthi no man ngeke akuyona ingane yami le. Shuthi angazi ovuka ukuthi lento ngicabanga kakhulu and iziyangilimaza I guess mhlawumbe yazi ya creator ububi kimi kade ngingabulindele. So nje. So wayenzani? Shuthi into eyenzeka ngaye crash ngelinye ilanga angiyanga emsebenzini. Okay. Ngaya nje crash. Ngihamba ngemoto ngafika khona. Mengifika crash ngafika vele. Angazi nje ngavuka ekseni nginale decision nje ukuthi ngifuna nje ngahamba ngaye crash. Mengifika
ngafica vele uthisha lwabagadayo esaphumile sayithoilet ngalinda kancane waphuma wayithoilet uma ephuma ngangena phakathi ngayithatha ingane ngawushiya kubhakha kodwa baya Okay. so mengushiya kubhakha ngaphuma ngahamba naye ingane ngayithatha nje saya kude naye Kude kangakanani nasekhaya? kude kakhulu nje indawo nje ethe ukuqhela kodwa so nje At that moment uyithatha ingane uhamba nayo angithi saphila biphila ihamba ikhuluma ithini yabo ukukhuluma iqiniso nje ikhanda lami laliduma kodwa nje ngoba ingane ayinaki yena kwakunormal nje ukuthi ngimthathe ngoba phela ingane ikhohlisa noma ngayini ngoba bwayi ngihlala naye so ayikho vele umbuzo emile ngibuze wona iyakuthemba futhi nokungithemba futhi wafike wenzani usufike kude man yazi isihlungu nje ngasenza kodwa ke ngayihlahlela wayihlahlela njengembuzi yebo ngayenza amaphisi ngicabanga nje usathana wangenela ngalelo suku kodwa okay akhathi uyihlahlela waqala ngani I'm trying to understand ukuthi ubuhlungu abazwe ingane babungakanani waqala ngani ngayithatha nje ngayibeka phansi as if like ngayikhama then ngasebenzisa umese ukuthi ngiyisike ngaqala ngalokho ukuthi ngiqala ngithathe umphefumulo wayo qala la before ngenza okunye so uyabuza kancane ubuhlungu awuyithotsharishanga angithotsharishanga ayibuli kodwa still nje ubuhlungu nabo ngoba ngayibulala nje manje lama pieces owaqobayo washonsaphi ndenze ngayigubhela ngoba ngayindaweni nje engasho ukuthi eyihlathi ngabantu kakhona so ngafike ngayigubhela khona bayiqhiba yilokho ngakwenza isakhona namanje yebo so sakhona so ungase umuntu wakho athi nje amaphoyisa kuyobhekwa uzowazi uyikhomba indawo ngizowazi uyikhomba maye ngakho ngila kahle ngoba nje sengihlukumeze kakhulu nanokuthi ke iyangihlasela lengane iyakuhlasela kakhulu ithini mayikuhlasela ithi funa ngiyoveza la ngayiqeba khona ngihlezi ngizinto enjalo ufike ngihlebele ngigxoma ebusuku umama angivuse ukuthi ngibanga umsindo ngibuye ngixhuma ebusuku naye uzathuke izinto engizenzayo so nje sengikhathele lokuqhamba manga nami sengifika isigaba la khona sengimele ngidile namaphutha ami engiwenzile so manje ke awungichazele usuyigqibile igazi waligeza kanjani waphindela ekhaya kanjani into eyenzeka ke mala ngasuka bengiqeda ukugqiba na thatha yonke into ngoba ngiphethe nefosholo emotweni ngathatha yonke into ngaklina nje lapha ngagqiba kwavaleka ngathatha imoto ngabuyela endlini izinto oyigqokile wayishiya nazo hayi izinto engigqokile ngayithatha ngayishisa okay ngabuyela endlini shuthi ke the time ngibuyela endlini vele umama uthatha isikhathi ukufika mina ngangayile phela emsebenzini nginosuku lonke so ngathi ngafika endlini nje ngawasha imoto ngaklina yonke into ngasuka lapho ngihamba ingubo ngayifaka ekalibhothini ngaklina bese ngihamba ngawushisa ke enye into kodwa ke engiphatha kabuhlungu futhi uthisha lo wengane because umama waphenika phela ngithi ngibuza kona ukuthi umama wathini iphingane ilando wena ingane esikoleni ilando yimina esikoleni iphingane ngafika
So vele ke ngamfonela ngoba phela nokuphuma late emsebenzini ngamfonela ngamtshela ukuthi ingane ngithola esikoleni angazi kwenzakaleni ngoba ngabuyela phela sekukhona njengoba sesengimfica uthisha ngayibuza ingane naye wapanic engazi ukuthi kwenzakaleni ngamfonela umama wabuya emsebenzini waphuma then weza wasafika esikoleni so kwaba yinkinga nje enkulu saxabana naye uthisha ukuthi ayikade ingane kwagcina umama ubiza amaphoyisa ngoba wayipanic kakhulu wayiphatheka kabuhlungu lapho wena uyalazi iqiniso nami bekumele ngi-act ngaleyo ndlela le over lento esengiyenzile so uthisha loyana wangena enkingeni ngoba samvulela icase nami futhi bengiyi-part of leyo case leyo umama ngihamba naye eqonqa efuna ingane yakhe uthisha-ke wagcina guilty for waboshwa waboshwa so uthisha usejele right now uthisha usejele wagwetshwa isikhathi singanani bamgweba u-10 years 10 years singakatholakala isidumbu singakatholakala isidumbu for ngoba phela iblame yonke yayakuyena so kwaba into enjalo nje so enye into engibulalayo nje kwanayo leyo so manje-ke mase simfone uma wengane ulindeleni hayi kuzophela and futhi angazi ukuthi ngilindeleni ngoba nje uyashunqa and kade ngimenze silima kakhulu so angempela i-reaction yakhe ngiyazi ukuthi mina naye sisazoxabana and futhi uzongizonda nje into embi so nje so usu-ready ukubhekana nesigwebo sakho hayi ngi-ready ibuhlungu ngempela le nto le like yena angithi namanje usayibuza yena ukuthi iphi ingane usayibuza day in and day out ukuthi ingane yami kazidlile yini zonke insuku and manje akuphela ukukhuluma naye ngane endlini ingakho nje kwanami nje ngigcine senginesikhathi singanani sengisikhathi singanani ku iyenzekile lento unyaka uphelile unyaka bewingane intombazane bewingane intombazane yeah so manje tell me something uyothini uma ukuthi uthola ukuthi ngempela kwingane yakho shuthi-ke ngiphinde ngixolele ke okay so uma ukuthi kena akuyona eyakho uzozama uyixolela uma ukuthi ke neyakho ngiyophinde uyixolele ngathiwa kodwa iyami akusiyona yami engikwenzile sekukubi kakhulu izinto kahle mina the way ngithathe ngakhona iy'nqumo zami nezinto ade ngiyicabanga so sengone kakhulu noma kuthiwa ingane yami noma kuyona yami ayikho into engizoyixolela yona nokuthi nje ngiyibulalile ekugcineni okay hayi ngizwa kahle babuyile emakhaya ziyanzima le kodwa simthinta umama womntwana simazise ngalolu daba sizwe ukuthi yena uzolithatha kanjani simthinta umama wengane Surate. Uphuza ncane. Wehlisa uvalo. Yeah. Hello? Sabona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma. Okay. La e-studio ngihleli nobaba wengane yakho. Kuhlelo luthi ke nasikhipha izimfihlo uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Yebo mama. E-studio la ka Black Life ngihleli nomuntu onengane naye, ubaba wengane yakho. Yebo. Yes, uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Alright, akunankinga singakhuluma. Okay, ngicela ngibambe. Ngicela ubambe kanje. Sawona mama. Hello? Hello mama njani? Ngiright kanjani? Ngiyaphila ngithi mina yazi la ngizela ngoba ngithi ngifuna nje ukukhuluma nawe khona kade ngifisa ukudlulisa. Yebo. Khona kade ngifisa ukudlulisela khona. Ngilalela? Baba? Yebo. Yebo.
Uyangizwa? Yebo sengiyakuzwa. Ngithi mina bengikubizile la ngoba kade ngifisa ukudlulisela khona. Yebo. Mama. Kodwa uthi ngiqale la le ndaba le. Uyakhumbula ukuthi indlela kade ngi-acta ngayo, ngiphupha ebusuku, ngivuka, ngihayiza. Mama, kahle kahle khona into eyenzeke bengifisa ukuthi ngikutshele yona okuyiyona engihlukumezayo. Yebo. Kodwa ke mama ngizehlise futhi ngixolise futhi ingane yethu mama ngayibulala. Angiyanga. Ingane yethu ngayibulala. Ukhuluma ngani manje? Uyakhumbula ngithi yakhumbula ecrash ngayinkathi sikade sintanta sifunane nengane uthisha lo yasasambophisa. Ngayithatha ingane yathathwa yimina ingane ngalobo busuku lobo. Hayibo kanjani manje? Ukukhuluma iqiniso ke kodwa ingoba ngangingathembi ukuthi ingoba ingane yami. Ingoba ngangathembi ukuthi ingane yami. Ngiyazi ukuthi ngone kakhulu kodwa ke bengithi ngivume ngoba manje ngiyabona sekonakele kakhulu. Bengathembi ukuthi ingane yami leyana ukukhuluma iqiniso. Ngalento eyenzeka nje ngeminyaka edlule ngaphambi kokuba umithe. Ngathi ngikubona uphuma. Angazi ukuthi yini engizayikhuluma nawe njengamanje. Ngiyazi ukuthi ngiyazi. Uchaza ukuthini ukuthi ingane wayibulala? Ingoba nje yangilimaza ukuthi Nkosi yami. Ingoba nje kwangilimaza ukuthi leya ngane leyana angiyizali mina, akuyona yami ingane. Akuyona yami ingane. Nalento ungakhulumi nami sonke lesikhathi ngilala nawe every day. Bekunzima ngoba uyisilwane somuntu wena. Ngiyazi. Kodwa bekunzima. Kahle nje angikwazi. Angazi noma ngiyaphupha noma ngathi khona umuntu osazongivusa athi bekuyiphuphelibi. Ukhuluma ngani? Ngiyazi. Bekunzima kodwa. Bekunzima ngoba ngicela ukukhumbuza ngalolu suku loleyana ngayinkathi kubona uphuma lapha ngeminyaka edlule. Ngiye emaphoyiseni manje ngicela ungachachazi. Ngiye emaphoyiseni. Uthi umonakalo osowenzile u-understand noma u-understand? Hayi ngiyawazi. Uthini ngalomuntu ohleze ejele kuyimanje ngenxa yakho? Kanti iqiniso lonke uyalazi. Umphakathi. Why mina? Kwaba ngocabanga kodwa ke bengithi nami ngikutshela iqiniso ngikukhulula umoya. Uyisilwane. Khona ngiyaxolisa kakhulu. Sure. Kaze kanzima. Ngoba ethu uye emaphoyiseni asikwazi ukumsola. Futhi ngeke ngize ngimsole. But iko umnandi ukuthi yena you willing ukuthi yena udile nayo le situation. Nanokuthi uzomkhululeke futhi yabo. Bekuyiyona indlela ibengekho enye. Yeah. Sibonga ukuthi umkhululile. Ayikho into ebuhlungu njengomzali olala ekseni avuke emini aphinda alale futhi eyibuze iphendula ukuthi kena ingane yami idlile igqokile enziwani idayisiwe khona umuntu omdala wesilisa olala nayo. But ke asibonga ukuthi ke ngidilile nayo isha bo. Nami noma nje kukubi futhi ngilindele ukuthi ngithathe yonke punishment for izenzo zami kodwa ke ngifila right ngokuthi ngikhulumile. Yeah. Ngibonge futhi nokuthi lokho kubalekile. Yeah. So from now on, from here uyafisa ukuthi uBlack Life abe involved ukuthi kusizwane even nama counseling sessions as well.
Hayi Because now I feel ukuthi uyayidinga i-counselling. hayi khona ngiyidinga. Yakulimaza lento kodwa wayithatha wayigqiba njengendoda. Hayi ngayigqiba iminyaka futhi. No, akukho right lokho kakhulu. So ungathini nje umuntu osekhaya iqeshana nje umtshela othathe into naye wayigona wayigqiba. Ungathini kuyena? Ngiyanicela emakhaya ukuthi mawukuthi khona izinto endlula kuzona noma khona into ekuhlukumezayo ukungayivaleli uthola indlela ukuthi ukhulume nabantu noma mawukuthi uyalimala uthola indlela ukuthi uthola usizo. Uthola usizo khona uzokwazi ukuthi uqhubeke kahle nempilo ngoba mawuvalela izinto leyo nto kwakha isilwane kuwena kwakho futhi ukuthi nawe ube umuntu ongenza izinto ezinhle. So yilokho bengifisa ukudlulisa emakhaya. Yeah, siyabonga. Ngizela ke babuyele emakhaya ukuthi kena isilondo ungasimbuzi. Dila naso isilondo usilaphe ukuze ungagcini wenza umonakalo omkhulu. So Black Life TV siyazwelana kakhulu nobhuti omncane ukuthi hayi uke wandlula kulento ngenxa yokuthi kena adilanga nesilonda ayenaso. Please mawukuthi nawe unestory sakho, please don't forget ukuthi usithinte usazise ngestory sakho na uthola usizo ukwazi ukuthi uphefumule. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungisanga ngithanda kakhulu ngakhohlwa futhi uBlack 50 lapha eEasyBet. Siyabonga. Is the Black Life TV?